Siya uyangica. Ngincisha. Siya uyanivimba siya. Ngivimbani. Sex siya uyazi nje nawe into ukucela everyday ungandiniki siya. Fusimanje ndiyakuphatha ondinaki siya uthi udikiwe. Kanti uyifuna kanjani anginiki? Siya awuninga ngendlela nifuna ngayo mina siya. Iyiphi indlela uyifuna ngayo? Mana, kuwena kuyo yonke into esingakhuluma ngayo isex. Yona into ongangilethela la isex. Sex siya isex siya ndiyayithanda mina isex siya. Uyayithanda? Siya ndiyayithanda isex mina. Yena into imnandi emjolweni siya. Right. Kodwa siya uyazi ba isex balekile emjolweni siya. Siya mina ndikhetha ngesex siya. Uzodlani? Uzodla isex? Ngcono kanjalo siya. Ngiyasebenza. Siya uyazi siya wena. Ngiyabuya ngikhathele. Siya okukhathele okukhathele wena siya. Ofuna siya wayimvimbi sex siya. Awuyitholi? Uwayisiya ngeke. Hayi. Isex manje idinga soke ndiyidinga. Soke ndiyifuna. Ungabe unganiki isex ucima siyazoyifumana phi isex? Uzothapha amandla ukuthi ngiyosebenza ubuyazi ngibuya ngikhathele. Ingakho ke ngivela uma ngivela ukujolele because wena awundiniki lento endiyifunayo. Savumelana naye uyazi ukuthi Vumelana nami. Hayi ngoniphambaneli mina. Siya ngoniphambaneli mina. Siya ngoniphambaneli. Uvumelana nami. Angaze ngitshela ukuthi mina isex akusinto engiyikhonze kakhulu abakhonto engisayifuna empilweni ngifuna ngisafuna mina ukuphumelela empilweni. Kusamele kunekhaya kusamele. Ngifuna abakhonze isex ke mina. Uzophilana uzophila ngayo? Siya. Manasi. Ufuna ndini? Uyangijolela. Awundiniki isex indlela right siya. Ayikho wena yini ongayitholi kimi? Isex. Phela. Yazi amanye amantombazane afuna imali. Amanye amantombazane afuna impilo eright. Andifuni imali ke ngifuna isex siya. Isex into endandiyifuna ku endandiyizele ku endawunika indlela right ngoku. Irando ngosebenza ngisebenza. Irando 1 siya irando 1. Hayi angiqhalikaka mina siya. Hayi siya. Hayi lokugijima ngawu 10. Gijima ngawu 11. Kayi 20 kanti. Uyakwazi ukugijima ngayi 20. Uyazazi ufunani umuntu osifazane? Ndiyazazi banifunani. And ubafana ndo endapha ndimithela ingane. Because unetha indlela right. Lo ngane yofa indlala. Ngoba lo bafana kwayena ngoba ehlela yomujikane la yona nteka yazi. Ukhona nje. Yona nteka yaziyo le. Siya. Uzoyondla. Khohlwa. Kwahleni kahle. Khohlwa. Akana vision bafuna ngempilo. Ave right ku sex. Ngisho nempilo esikhulumayo yini? Ave right. Ave ndiya kamnandi. Ave ndiya kamnandi kunawe. Ubetha kunawe. When it comes to. Mina siya independent ngiba wena osandithanda osandifuni siya. Ufuna ngithini siya? Siya ufuna ngithini? Yo asiya. Iliphi wangithola kulo? Siya uniki sex. That's the point endifuna kuwena. Iliphi iphutho wangithola kulo? Isex kuphela iphutho. Emsebenzini ubuya late. Angikazi ukuhlela iphi siya. Kodwa lokhu udiniwe silokhu ukhathele. Amakhokho. Kanjani siya? Kanjani siya? Asiya. Hayibo, asongixokela ngoku ngithi wangixokela siya. Abona kwakushila uma. Siyambukanisa nabantu. Bingelela. Siphinde sinamukele emakhaya TV bafethu kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuthi ngivele efonini yakho, ngivele kwi-laptop yakho, ngivele kwi-TV yakho ngoba senashaya ngobhazabhaza bama-smart TV. Ngithemba ukuba bafethu niyaphila lapha emakhaya. Nibingelelayo Sithembiso umfana kaNgobese phansi le enquthu. Bafethu ngiphethe usisi akhona la. Naye kuzosixoxela. Niyazi imjolo ihlupha abantu ukudlula imali. Abanemali thiwa into zabo ayisebenzi. Abangenamali thiwa abanamali. Abesifazane bathandelwa imali, abangenamali bayachithwa bechithelwe nangemali, ofundile uthathelwa ongafundile, ungafundile uthathelwa ofundile. Kunzima. Ngabe wakho umjolo uphethe kahle lapho? Noma umshado, noma uthando. Kodwa ke sinosisi la uakhona. Ngicathi usajola noma ushadini. Ndisajola bhuti wami. Uyaphila. Ndiyaphila inkosi njani bhuti? Ngiyaphila. Wathetha kamnandi ubuya apha ekhaya. Ndibuya bhuti elusikisiki kwindawo yaseKhlanyanga. Sibe ngapha ke khona abantu bezoyizwa intombi yaselusikisiki ePhlanyanga. Ewe bhuti. Okay siswami. Kwenzakalani kwakho umjolo? Bhuti ndinengxaki apha. Umuntu wami endijola naye uSiya. Ndingasho ndithi when it comes to ikamera uyangincitsha. Yakunqisa. Bhuti ngoku khoma ndimfuna siba ndibona ngo ndiyamrhalela. Yena avele anixelela ubusy, ukhathele, sometimes ukhathele, ndingazi ba kahlahle into le ingaka. And even sendimphatha nqoma ndifuna ukumnika owamfutho ubana abe right for mna. Sendimphatha uyadikwa andazi ba intoni ingxaki yakhe. And ngoku sendigqiba sendibalisela ichomi yakhe indimotivate but ukunimotivate kwakhe ndibona uba
shuthi yena uright for mna ngoku ndagqiba sendinantsika nechomi yakhe andazi noba ngoku ndiyaziva uba ndinomva ndedwa bhuti wam. Yini ukunantsika nechomi yakhe? Nditshithe nechomi yakhe bhuti. So uyayisola manje? Bhuti ndiyazisola kakhulu ngoba ukuze nditshithe zizenzo zakhe ezinto ezanditshithe. Ewe bhuti. And then andazi noba bhuti wam andizazi mandithini ngoba mandizobika apha kuwe. So mawuthi uyakuncisha ekamereni kwenzakalani? Alivuki, akanasikhathi, hlezi engekho, maybe ngilost lapho, ukuncisha kanjani? Bhuti uba khona ne but mase ndimfuna ndiqonda uba ndimnika owamdladla ukuba siheve yabo yena avele angafuni athi ukhathele avele adike umboba udikiwe utshincekile athi usundika akhona ndikhathele. Eva ngobhuti. So leyo nto yakhetha kakhulu bhuti. and usuke umfuna wena kakhulu bhuti. Yes. No siswami ngiyakuzwa. So uke wamxoxela yena le ndaba le? Bhuti ndiloko ndimxelela uba le nto yenzayo ndiyithandi because mangaba ndikufuna mna ndisuke ndivele ndi-expectile uba uzondinika kakuhle yabo and ndiyamthanda bhuti ndiyamthanda uSiya. Ukunika kamnandi kakhulu bhuti ndiyamthanda uSiya unika kamnandi uSiya but indlela yena enza ngayo andazi ufuna ndithini andazi bhuti. No ubukele emakhaya mina ngiyamuzwa akhona intombi yaleli sikisiki. Akukho kudlula ukuthi sikhulume noSiya. Ngicela ulindele ukuthi so uzothini uSiya yena mase sikhuluma naye. Ngathi ngeke simkhulumele. Usisi uyakhala, useze wayochitha nomngane ngakhe futhi uSiya ngoba uhleze yokhala. Abangani mina yikho ngafuni mina intombi yami ibomngane nomngane wami. Qala lapha inkinga. Siyabuya bafethu. Bafethu sibuye naye uSiya. Mfethu uyaphila? Uyaphila yabo funjani? Uyaphila. Uyamazi usisi? Ngiyamazi usisi bafethu. Nenza njani usisi wakho, umzala wakho? Isithando sami bafethu. Unajola. Ithemba lami leli bafethu. Ikuphi okuhle ongasitshela ngaye? Nje one thing othi uyabheja ngaye. Bafulana ngiyabheja bafo ngempela. Ku-Hollywood ngibuya nayo impela imali. Ithemba lami leli bafo liyanginakekela bafo yona into yonke engidinga kumuntu wesifazane ikhona la. Yonke i-definition umuntu wesifazane impatho bafo ikhona la. Phethe kahle. Ngiphethe kahle bafo. Ukushilo okuhle kuningi ngawe. Kodwa khona okunye futhi engithanda ukuthi ayitshelele wena okuzwe nawe okuhle. Akhona Bhuti nawe uSiya. Ngicela umxelele lento ade ongixelela yona. Siya ndiyathemba uyaphila. Siya khona into engayithandiyo ngawe. Futhi ndo ndixela Siya. Sekusuka nini manje? Siya uyancitsha. Ngincisha. Siya uyandivimba Siya. Ngivimbani? Siya uyazi nje nawe ndoko ndikucela every day ungandiniki Siya. Fusimanje ndiyakuphatha ondinaki Siya uthi udikiwe. Kanti uyifuna kanjani anginiki? Siya awuninga ngendlela ndifuna ngayo mina Siya. Iyiphi indlela uyifuna ngayo? Siyazi nje. Mana, kuwena kuyo yonke into esingakhuluma ngayo isex. Yona into ongangilethela la isex. Sex Siya isex Siya ndiyayithanda mina isex Siya. Uyayithanda? Siya ndiyayithanda isex mina. Yena into imnandi emjolweni Siya. Wena wazi ukuthi wena ufuna ubomo better. Mina mangekho mina ngisuke ngiyozamela wena. Uthi sibe nobomo right. Sibe nempilo right. Kodwa siyazi ba isex balekile emjolweni Siya. Siya mina ndikhetha ngesex Siya. Uzodlani? Uzodla isex? Ngcono kanjalo Siya. Ngcono kanjalo Siya because isex balekile kum. Yazi nangu bafo mhlawumbe ngangezisa kahle. Webafu. Lo muntu lo uhleze ngitshela. Ethi ufuna ini impilo kanjani? Ufuna impilo right, ufuna ngibe nemonto. Anginamonto mina bafo kwamanje. Yazi. Kwamanje sihlala eflatini. Ufuna umuzi. Uzothola lapho umuzi, uzothola kwisex? Uzothola kwisex? Yazi Siya. Ngiyasebenza. Siya uyazi Siya wena. Ngiyabuya ngikhathele. Siya ukhathele Siya ukhathele wena Siya. Ofuna Siya wayimvimbi sex Siya. Awuyitholi?
Uhayi siya ngeke. Hayi once a week. Hayi siya ngeke siya. Siya ngeke ayikho into enjalo kaloku siya. Ayikho siya into enjalo, ayikho siya into enjalo. Siya isex manje idinga soke ndiyidinga, soke ndiyifuna. Ungabe unganiki isex ucima siyazoyifumana phi isex? Ngizothatha amandla ukuthi ngiyosebenza ubuyazi ngibuya ngikhathele. Ingakho ke ngivele uma ngivele kujolele because wena awundiniki lento endiyifunayo. Mhlambe wena umngane wakho uzonika ngcono kunawe. Bese Manini. Ngiyabona imoya sizokhuphuka. Ngicela sigxile la. Mana bafumana uthi uzojolela. Mana bafuna umkhulumela. Cela uyikhulumele. Uthe ngcono izinto musu umkhulumela. Uthe ngcono maybe ukhulunyiswa okudina. Ngifuna siqale ku sex. Bafa. Ngifuna siqale ku sex because ngiyabona uma ungezwana. Bafa. Na intombi yakho. Ithi uyinika once in 2 weeks. Indaba. Ake shaya ngathi ayikho umchitha. Uyazi bafuma bafuma usebenza. Kwesinye isikhathi kahle kahle mina ngabe nje umuntu osifazana akekho. Wazi ukuthi ubheke kuphi imehla yakho kuyimali. Ukuze uwazi ukuthi ube nempilo. Akekho nje ngoba nginokuyibuyela thothi ngibuye ejozini Ngcono buyangizwa ngivuke ngo5 ngihambe ngiyele ePort Shepstone ngibuye ngo8 ebusuku. So angimfuni nami umuntu ozolokho etha nginaki. But ke wena usekhona. Wathatha i-decision owayithatha ukuthi uzothi uphanta ube amanye amajit successful ngenxa ukuthi anomuntu oright esayidini lakhe. Maybe nawe ngicathi ufuna lokho ukuthi uphusha unomuntu okumotivate because ukuqala muhle. Ukuba nomuntu omuhle kukodwa kuyakumotivate ukuthi uphushe. But mtshita uyakhala uthi akasho ukuthi awuperform uthi momnikile perfect. But lo perfect savumelana bafuna savumelana naye. Savumelana naye uyazi ukuthi Vumelana nami. Hayi koniphambaneli mina. Siya koniphambaneli mina. Siya koniphambaneli. Uvumelana nami. Ngaze ngitshela ukuthi mina isex akusinto engiyikhonze kakhulu ngoba khona ngisayifuna empilweni ngifuna ngisafuna mina ukuphumelela empilweni. Kusamele kunekhaya kusamele. Ngifuna bakhonze isex ke mina. Uzophila ngayo? Siya. Mana siya. Noma ibhatha wethu ngcono. Mana siya mana ungamthuki. If uthi yena onokwenza ama action uthi uzengena empedeni enqunu uthi wenza konke ukukhombisa ukuthi siya nasi stadium bafuna ngizongikhathele France iArgentina neFrance akudlala ifinal ngizongikhathele lo half time lenziwe ngidlalile bafisa ukuyisiyanela yena ukhathela oko iround eyi1 siya yuwa asiya nshinqa nje hayi mana khona futhi engakuzisanga kahle sibuyele kuko uthe uyangijolela bese uthe uyangijolela Antona uniki sex ngendlela right ufuna ndini uyangijolela awundiniki sex ngendlela right si ayikho wena yini ongayitholi kimi isex phela yazi amanye amantombazana afuna imali amanye amantombazana afuna impilo right andifuni imali kodwa ngifuna isex si isex into endandiyifuna ku endandizele ku endawunike indlela right ngoku yazi manje ngosebenza ngisebenza siya irando yi1 hayi angiqhalikaka mina si hayi siya hayibo Ahle ufuna umphefumulo wami uba yena lo ngijolana naye bafana Mubu bafana kanwakho yena ugijima ngawu10 gijima ngawu11 kayi20 kanti yakwazi ukugijima ngayi20 ekunikezeni uhambe unaye nezimpahla zami nakho konke wami okwenzelwa yimini uye kuyi eyokubona amaphinta athengwe awucabange bafu athengwe yimini siyakhona kanenze liyona yabona nje eyapijama ndiloko ndikufensa ngayo ndithewula ngibafana ndakuxelela wena ikhadi lami ngicela kuwena uright kaloko Antona unika into endiyifunayo ku perfect awunika indlela right ufuna ndithini ngo ufunana nje hayi ngiphambaneli yazi hayi ngiphambaneli ufunana ufunana umuntu osifazane ndiyazazi banifunana and ubafana ndo endapha ndimithela ingane because unetha indlela right lo ngane yofa indlala ngoba lo bafana kwayena obehlela yomujikane yona into ekayazi ukhona nje yona into ekayaziyo le uzoyondla khohlwa kwahleni kahle nawo sekho khohlwa awusekho fan khohlwa kahle kahle wena into ongabuya yenza ngabusho ukuthi angithenga ngoba kahle kahle kusho ukuthi kahle kahle wena ufuna mana si ukuya lapha eBhatha wethu ngcono ngifuna yabo uthi uyathitha ne uyathitha lo muntu angithithana naye umsangano kanjani umchitha wami impela kodwa
akana vision bafuna ngempilo ave right ku sex ngisho nempilo esikhulumayo ave right ave niya kamnandi ave niya kamnandi kunawe ubetha kunawe when it comes to nayo sex so kahlahle ungcono njengoba uqala ungcono uyakuthanda kakhulu ukudlula mina uyanthanda wena sozuthanda kanika sex unika kayi1 nakho irando yi1 ndakuxelela because mina iyanikhetshisa uthanda sex iyanikhetshisa mina khethisa iyanikhetshisa isex futhi mangaqhamuka omunye futhi nazophinda ukhethe phela qhamuka omunye ukhethe makunyenzelekile futhi nikhetshile hayi kahlahlo nesitshapho na mana akhona right mana akhona ningathiwani bafethu mhlambe nisazolungisa izinto senithiwa ayikho into engisazoyilungisa nalo baba mana akhona let's say usiya uyakunika isex namhlanje uyabhala ukuthi ngizokunika isex each and every day angithi ufuna lokho bhuti ubafana somkhatha off uma ngaba enza into endiyifunayo siya because usiya uyazi bandiyamthanda ubafana umthanda ngisabuyele ngcolile khohlwa nje ngikhipha nje mina lapha mina nje ngikhipha nje lapha mana ke si ngikhipha uma ungathandana nenye intombazana nayitshela ukuthi uyencisha sex nayo uzothi ayikhiphe ayisale bafa asazoba nentombi uxelela ayisale asazoba nentombi because amantombazana akhethiswa yi-sex that's the point nento uxela yona yo amantombazana athi afuna imali umjida mayexina ngo-sex athi wena lokhu ungixina nge-sex usuke ngakuthandi mekufuna imali ayikho intombazana ngicela imali ibikuthanda si if mina ndiyakuthanda siya ndifuna ukunika sex ngiprovela nge-sex ngiprovela ipoint nge-sex bese ngi-enjoyani lapha andikwazi njalo yona yazi ukuthi ozela itshitshi kaloku ozela itshitshi ezingidikeka wena uyakwazi lokho bengingakwazi uyakwazi lokho uyogcina ezingidikeka wena ngiphuma ngaphandle mina ngikwenza ngoba ngiyakuthanda kusuka ngaphakathi kumina mina ithemba lami lonke mangicela sex iyadikwa ukhathele everyday ukhathele ngisebenzela thina ngizangikhathele ngisebenzela thina wow nabantwana bethu esisazobona manje yeke abazonika perfect ke si yazi ngicanga ngoba ngithi sonke lamaphupho la sihamba ndawonye wena uzongiletha lapha phambi kwamakhamera uzotshela umuntu engamazi ngathi benifuna proof point bavele kunjalo Iphone vele ephuvayo ngoba sihlala phansi siyakhuluma ngakutshela mase nenkinga emshadweni improve point siya improve point bavele unjalo wena uloku udiniwe ukhathele lokhu udiniwe and futhi uyachinqeka wena ndimi siya uyamthanda bafu azi ngiyithanda lengane bafu akunhliziyo yami yonke bafu kakhulu bhuti ndiyamthanda angazi ngamchithela umuntu ngisho noma kuthiwa amantombazane bafaya ngikhulumisa bafaya ngiyawatshela ukhono akhona wami ithemba lami wena kodwa siyazi bandakuthanda siya uyazi bandakuthanda siya hayi ngalendlela nomngane wami pho siyabenzothini siyabenzothini okanye approach siyabenzothini nina ungandinaki siya mina siya independent ngibona osandithanda osandifuni siya ufuna ngithini siya ufuna ngithini yo siya ngithola kulo siya uniki sex that's the point endifuna kuwena iphutho wangithola kulo isex kuphela iphutho emsebenzini ubuya late angikazi usukuhlela iphi siya kodwa lokhu udiniwe siloku ukhathele kanjani siya siya hayibo asongixokela ngoku wangixokela siya abona kwakushilo siya ngibukanise nabantu leli impondo liletha la ekhaya lokwenza nje nakho right siya oma wakho wakufaka umoya omubi akaze ngifaka umoya omubi mina ngakhetha ukuxabana nomama ngenxa yakhe lo engitshela ukuthi amampondo akaze be right engitshela ukuthi leyona lengane le izongishintshela nakho uzungishintshelile kuwe siya wenza mina ngishintshe nje siya nguwe nje kuwe siya ufuna una sex ufuna siya ndikufuna into ofuna ukundilika ufuna ngithini wona uthi uzofika ko5 round ko10 round ko20 rounds bafona ubani okufundisa lokho why at least ungamniki 1 round per day or after 2 days bafuna ukatha bafikolo leli bafu uyazi ngisebenza kanzima kanjani akudlalo la nama battery la bafa khoma battery ungakhipha ngiphinde ngifaka amanye wrong ngebuti I'm telling you now wrong wena wrong ukuthi ulethini indaba zethu siya wrong siya wena wrong siya wrong yazi ukuthini qala uyibuka esipilini yazi ubone ukuthi wena wrong uyinuke namakhwapha cha wrong siya uzoletha indaba zethu la hayi ngiphamba khona umndeni kube nje wenza nje kube siya ukhona umuzo wakhana ukuthi ukhipha indaba zethu ngaphandle ukhona siya bese ngabe wonke lemiza inawo amakhethenisi
Izobe right kaloku because nguwe wenze end up senilapha si. Azahlahla ngisazi nokuthi ngifunani la. Ngoba nje ayikho lento esikhuluma nayo yaphambili. Mina sengi right ngawe siswami. So right right. Sakuthanda ke. Right. Siyakuthanda. Right. And sure abona xa ngabe ungasandifuni si. Shuthi ubafana uzokwenza bhetele kunawe. Akenze bhetele. Ubone uzokwenzelana. Okay. Uyokunika leyo sex kuphela kwezi gugu umbhede ulutho ukuthenga omunye. Funa wenza isiphontshini lapha endlini yakhe. Kulungile. Ngoba ulalewa khona escapeni. Right. Kodwa sala akadinwa isex yena. Akadinwa nto isex. Ngoba vela yikho into yagudi kuyona iyona kuphela umahlalela vela. Kwaleyo mali le asuke kuthengela ngayo izinto usukwezanywe yimina. Nakhona ngisuke ngithi awuzama umsebenzi. Ngoba uyangithanda. If bengangithandi ke nje akangithengelwa impahla manje akanenzeli nix. Ngoba nje uyangithanda bafana si. Azi bafo ngeke uqonde inqondo amantombazane. Hayi nami ngididekile ngiyafisa ukusayida nosisi but akekho fair. As much as nawe bafa umuntu wakho ufanele umunderstand. Ngibona athi no two and understandani but naye ukuthi ahamba ayocheater akekho fair. But nawe bafa angeke umuntu wakho akwenzele wonke ama action ukuthi mthinte bese uzokhala ngothi ukhathele. And ibhuti abona xele ibhuti usiya akho sitale ngamnika isona bhuti. Asikho but uyohluleka. Andibazi ufunani. Ubuye endlini ndiphekile ndenze everything ndinibekela mzokuhlamba makahlambe ezonigibela bhuti but still akafuni ukunigibela. Ufuna ngithini? Ufuna ngigitshela ngoba ungangigibela. Every day iveki iphela ungalenza siya. Hayi siya. Hayibo nyamezele lonto nasiya. Nyamezele lonto. Hayibo siya. Hayibo. Cha, azoyiqinisa ngempela uma uthi wena sozowabekezela. But bafo nokuka nini masuqala une timetable kumanje. Bafi timetable into esikhashana bafu. What if ukuhlangana late? Because impumelelo siyazifika nini. Ingafika kusasa, ingafika after 5 years. So wena uzozila yena, sacrifice yena ngempumelelo ongenasho ukuthi uzoyithola nini. Bafu kodwa ngeke bafu. Ngathi nawe usungihlasela kakhulu, ngathi nawe No, mina ngishaya ama facts. Ngitshela ukuthi nginamanga. Thana bafu uyasangana lento esho ayikho. Hayi bafu ngempela uyasangana into esho ayikho. Futhi akaqhubeke nobafana. Kahle mina nihlangane ngami. Ayikho into esihlangene. Awuliboni iphutha lakho ba. Hayi ungalokhu ikhalisa wena. Awuliboni iphutha lakho. Hayi ukhipha inyembezi zengwenya la ungalokhu ikhalisa. Mana uthi isixazululo uthi asithini ngokwakho. Uzomnelisa. Esezonikeza omunye. Usutha usamfuthi. Kayi-1. Ngicela ukuthi ka-20. Bekubasela lapho ba. Usemnikezi mina engikwazi. Mina ngifuna ukubheka uyangithanda na. Azi bafayikho into ebaluleke njengokuthi uyishaya isifuba ngumuntu ukuthi akekho umunye umuntu amazi. Kodwa niwashaya isifuba ngami. Kodwa niwashaya isifuba. Bengishaya isifuba nawe ngitshela wonke umuntu ukuthi uyithemba lami kodwa manje ayikho leyo nto. Unganiki kahle. Wami usitshela ngami odoniki onelisi awunelisi. Kanti nifunayo. Ungicha. Uthanda. Undivimba. Hayi siya. Subhongoza ngomsangano siya. Mina nawe siqala ukuthanda nakazi Subhongoza siya musubhongoza ubhanqa. Musa ubhongoza ubhanqa siya. Ubhongoza ngami. Ungicha egqibeleni. Hayi siya. Sundivimba mina. Undivimba sex into siya. Noma siya uniphe 3 rounds at least siya. Even the weekend. 3 rounds. Even the weekend. 3 rounds. Hayi siya. Uyazi ukuthi yazi isikhathi singakanani leso. Ngasuke ngabe sengenza imali engakanani lapho. Uyazi ukuthi isikhathi singakanani leso. Siya 3 rounds. Wena kahle kahle udido ukuthi ngekudodosa. Awukuphuma ufuna umsebenzi. Ukube busy nawe ngempilo. Uyokuba busy ngezinto engasile, amanyana. Uzoba busy nobafana. Bafana. Yini angcono ngayo bafana nami? Afethu yazi yabo manje abantu bamile bayasibuka la. Afethu inhloso yakhe le. Asikho isixazululo inhloso yakhe vele le. Isixazululo. Noma bengasifuna inhloso yakhe vele. Ebefuna khona lokho vele ungahlukana nobafana for usi. Ewe but kahlukana naye. Nangithi uzohlukana nobafana. Angene lapho mina ngisahlangana. Awusamfuni. Akusadewe egaleni mina le. Usasakufuna. Sadewe. Kulungi bengikona nobafana wami. Usungifakishe kuma camera. Benzothini? Isidima sami. Benifuna ukusho ubuwena bakho siya. Utsheni ngani hlale phansi. Lokho ngixola siya ungandinaka ukuthi wena udiniwe ufuna ukulala wena udiniwe. Ufuna ngithini siya? Sibe ufuna ngithini?
nawo indlela usukuyibeka Siyabufuna nthini? Siyibufuna nthini? hayi Ndiyakuxelela awundinaki, ndifuna uqala nawe awundinaki, siyibufuna nthini? Asiya. Asiya. Ngisayihlalela mina ayikho nje ngisayihlalela ayikho into unaqhubana nobafana wakho ekwenzele yonke into yazo ekwenzele konke uzongikhumbula si uvela ufumana umuntu nje ongakuthandiyo ongawuniki nje ngithanda ndakuthanda siya uthando lolo siya lo ukuze ungibuyisana phakathi kwabantu uthando lolo siya yo mina siyanikhetha ngesex nako futhi sakuxalela mina siyandikhetha ngesex emntwini ngoba mfethu asivaleni secacise nihlukene mase nihlukene ayisekho umuntu engizoyisho asiva